Esigabeni sesibili sohlelo iKZN News Talk siyakubingelela siyakwamukela uma ngabe usanda kusijoyina ohlelweni njenganalokho kusinesihambele sethi siphuma lapha enhlanganweni yabelaphi bendabuko ogama layo ke kuthiwa ke la iMazindela Traditional Healers and Culture Association. Estudio ke njengamanje sinomama ke lapha ya Ncamisile kwaMkhwanazi waziwa kakhulu ke ngomama uMadlozi akithi wakhona lapha ya kwaButhelezi njengoba ke kuyisibongo akashadele kusona. Esigabeni sesithathu ke salolu hlelo soba ke lapha nomhlonishwa uDlozelihle wakaButhelezi naye nje ukuzobeka amabili amathathu ngayo lenhlangano. Esigabeni sokuqala masike sakhuluma la ngokuthi ke futhi nihambile nako trainwa ndawana thizeni seniyakwazi manje ukuthi seningaziphilisa nanokwakha ukusebenzisa ke manje ulwazi lelitholele labeniqeqesheka khona ukulisebenzisa nakwabanye abalaphi bendabuko. Nikena uke wachaza esigabeni sokuqala ukuthi ke futhi ke yini eke ilokhuze ifikele umuntu ukuze kuyimanxa ela ukuthi akubona umsebenzi ovela ukhethe nje lo njengokuchoose imkhakha journalism, camera operator neminye imisebenzi. Ngifisa ukubheka ukuthi ke kunabasebenzi biza ngani, bagqoka njengani, bakhuluma njengani, benza konke enikwenzayo, sibabona ngani thina ukuthi cha lo akuyena wangempela? Mkhulu, umsebenzi omkhulu lo osihlalele thina njengalenhlangano ukuthi ekugcineni kosuku bekwazi ukubona abantu ukuthi akusiyo umelaphi wendabuko lo noma umelaphi wendabuko lo. Njengoba ngeke ngasho ukuthi kuyisungula kwethu inhlangano sasiye sahlala phansi sacwaninga izinto eziningi. Kungokunye lokhu nakho esiye sahlala phansi sakubuka ukuthi siyalimala thina kakhulu ngoba ziningi izinto ezenzakalayo njengamanje khona ababulala banebala bethi kuzoba nenhlahla in kukhona ababulala izingane esesencane bethi uzoba nenhlahla in kukhona aboza kwethu sisho ukuthi siyabacwasa abaqhamuka kwamanye amazwe bese befike benza into la egcina ishiya thina kuthiwa abelaphi bendabuko basendaweni ethile sebenza ukuthi egcineni kosuku ayikho imingcele la ekwelapheni kwendabuko ukuthi mangingena la ngiyumelaphi wendabuko nali office noma nansi indlela yokufika nami ngihlanganise nabo ukuze ngibuke ukuthi bona baphila kanjani noma basebenza kanjani ukuze nami ngingene khona. Ishwa lethe elikhulu thina njengabelaphi bendabuko yile yokuthi yalibona leli bhaya linamngcele mangiyolithenga esitolo lobu kuhlale ngibufakile abunamngcele ukweluka nje ekhanda kunamngcele egcineni kosuku mawuhlangana nami ngigqoke kanje ngiyiphathele nangumanqinqeza wami uzothi thokoza makhosi. Ayikho into eshoyo ukuthi ngithwasephi ngithwasile noma angithwasile yilelo ishwa lethe elikhulu engithi ke kusazosithatha isikhathi yebo khona sesiqalile thina ukukwenza lokho mhlambe kwiZululand district sesiqalile ukwenza ukuthi sifundise umphakathi ukuthi uma kuumelaphi wendabuko ngempela uma evula umlomo nje uzothini uma eksebenzela kwakho kufanele umbone ngani ngani mayisenza lokhu nalokhu nalokhu cha akusesiyena ke mayisenza kanje ukuze ubone ukuthi uyasizakala usizwa umelaphi wendabuko kufanele ubone ngani okuyisifiso sethu ukuthi mhlambe ukuhamba kwesikhathi sigcina sesigimbicile iprovince sifundisa umphakathi ngoba kulukhuni ngapha kithi bayacasha khona abanye abasebenza ungamboni uyasebenza kodwa uzwe ngoduma kodwa ungamboni uyasebenza so kulukhuni ukungena kubona yingakho sithe okungenani asifundise umphakathi ukuze ngoba iwona futhi olimala kakhulu gcina umuntu ekhokha imali ezingaka egcineni kosuka kasizakala mayethu uyalandela nomuntu lwakade emsiza kuloyo ndawo ade kuyona kasekho sehambile sekuhambe imali sekuhambe yonke into. Bengifisa ukungena kulelo lokhuzana kakhulu umphakathi la ukhokhiswa khona imali ezinkulu abanye bezebegebengeke kwenzeke zonke izinto osanda kuzibala njengamanje yini kanti ngathi liningi kakhulu izinga lomphakathi ozithola uba zisulu zezinto osanda kuzibalula njengamanje yini eholela lokho emphakathini angaba ufundisekile noma mhlawumbe kukhona okunye okucashile ngaphansi kwakho lokho? Kakhulu into engiyibukayo ngiyakubuka nje ukushoda kwezinga lemsebenzi nokusweleka kwemali ebantwini ulwazi kakhulu njengoba sesingenile thina emphakathini masifika uthola ukuthi umuntu ngampela kanalo ulwazi ukuthi uma ungumakhosi nje ufundisiwe wakhokhelwa la uthwase khona awukwazi ukuthi uhambe emotweni bhuti manje lapha ngoba ngibheka nje uthi umoya ukuthi hayi khona akulunganga egcineni kosuku uthi uyambheka umuntu athi nginemali mina nginomuthi wokuthi uwini lotho akumbuka isicathulo sigqokile yena uyophuma ekhaya why ekhathaza kangaka ngokuthi anike wena umuthi welotho yena engawinile engayiwinile lotho athi nginomuthi mina wokulanda makhulu uhlushwe yini ukuthi ayohlala lapha afaka amaphepha athi unomuthi
unamagundane okulanda imali angazilandeli yena azicebise yena nomndeni wakhe umbone ehamba ngebhanoyi okukhombisa ukuthi yena yikho into emhlulayo ngicabanga ukuthi mina yilokho okuvele ukuthi nje yimba kubantu bakithi nanokulangazelela ukuthi mayike ezwe le mali bese ethatha ngamawala angahlali phansi abuka izinto eziningi ukuthi ayikhona lo muntu ngoba ethi umuthi wakho uphethe inkunzi noma uphethe unqo noma uphethe umuthi wamagundane okulanda imali ake ngibuke yena kuqala ukuthi uhambe ngemoto enjani umuzwa yini lemkhathazile yenza ukuthi afune itholwe yimi le yamali ingatholwa uyena kuthini uphawula kwalenhlangano malungana nalaba sebethathe ithuba lokuthi behlukumeze izingane ezisancane phinde futhi kuzoba ilabo abanofuzo uthola ukuthi basebenzisa amaphatha abezicubu ezithile zabo zomzimba ukwenza imithi abanye bathi bayenzela imithi yenhlanhla mesizwa kukhulunywa abanye bathi bayathwala njengenhlangano esebenza kakhulu futhi ngabalaphi bendabuko kuthini okwena uphawula kuloko ukuthi ukuphawula kulokho sisesemkhankasweni omkhulu wokuthi abelaphi bendabuko abeke behlangana akeke sakhe nje mhlawumbe imithetho okuyiyona ezolawula nje umelaphi wendabuko kakhulukazi lapho esikhona njengamanje njengoba sithi sisasukuma la kodwa sinesifiso sokuthi sifike lapha yana ekuthenini egcineni kosuku umuntu otholakala enecubo umuntu etholakala enza lento engalungile noma elimaza umphakathi ake ngiye kancane la ochaza khona usakhuluma ngecubo nakuhlukunyezwa kweingane khona enye into ehlukumeza umuntu afephila afehamba leyo ukuthi lapha yana esibhedlela nangumuntu uyatetwa uzalwa wembethe abantu abaningi abayazi lokho ukuthi ukuzala umbethe kusho ukuthini ukuzala umbethe bese ithatha leyo nto yakho embethe isetshenziswa ngenye indlela kusho ukuthini siye saba nohambo esike salenza lapha nesibhedlela sethe Benedictine sangena ngaphakathi sizama ukubheka nje ukuthi lento yenzeka kanjani sathola inkulumo eziningi ezingafani ezisho ukuthi umphakathi uthi isibhedlela bayayi baphuca lezi zinto kodwa mawuthi uyabheka esibhedlela abona kuqala laba basuke bezodela bese bengazi ukuthi yini le bese ithathwa lento le sokuthiwa kukhandwa ngayo inhlahla kwenzela umuntu egcineni lowo muntu owenzelwe inhlahla ngesicubu sakomunye umuzi noma ngesicubu sakwelinye idlozi kwafakwa ngapha noma ngegazi lakwelinye idlozi so ulokho uthi hayi mfethu manje lapha ayikhona manje ngiyabheka ngathi wabulala umuntu unethunzi nje eligezwa njalo aliphela kanti cha lento wayifaka nje segazini kuwe fanele ukuthi ukhishwe leli gazi lakho noma ukhishwe lesicubu sakomunye umuzo angisakhulumi ke la kuzothathwa khona umuntu ephila ngempela abulawe ngoba kuthiwa fanele ke akhande inhlahla komunye umuzi ibhlungu kakhulu leyo siyinhlangano nje asikuncomi lokho futhi simi ngenyawo zombili ukuthi silekeleleke ekuthenini lento igcine ngempela ize inqotshwe ingenzeki Esigabeni sesibili sohlelo ngiyafisa siphinde singene kafishane lapha ekuthenini ukhona invele umuthi owakhiwa ngezicubu zomuntu kodwa ke kuleli qophelo siyaphoqela ukuthi ke sikhulule njengana lokho kulesigaba sesithathu sohlelo sizobe sesinomhlonishwa uDlozelihle wakabuthelezi naye ke ozobe ezobeka nje kafishane ngalenyanga sobheka izinto eziningi ke naye nje nanengqinamba kakhulukazi ezibhekene nabelaphi bezendabuko la esifundazweni kwaZulu Natal kanjalo nakhona esifundazweni kwisifunda kakhulukazi lenhlangano egxile kusona lapha eZululand district asike sithi khulu uqhushu ngasayitolo siyabuya